Umculi kaMaskandi usesimeni esibi esibhedlela njengoba kuthiwa ugwazwe yintombi ebingafuni ukwaliwa othandweni labo. Ngokuthola kwephephandaba Ilanga, umculi kaMaskandi uLindelani Dumakude odume ngelikaMasinga wasenhlesi eMabovini eMsinga ulashwa kwesinye isibhedlela eGoli ngemva kokugwaza kanzima esifubeni ngowesifazane ngesonto lomhlaka 28 ku-Ephreli. Kuthiwa lo wesifazane ubesewuthandweni noMasinga bahlukana. Kuvela ukuthi avumanga ukwamukela ukwaliwa lo wesifazane. uMasinga usalalisiwe namanje esibhedlela. Ngokwengxoxo abe nayo nephephandaba lomculi, uthe ubehamba nomunye wesifazane aseyethandana naye manje. Ngesikhathi ehlaselwa yilo wesifazane angasathandani naye, uthi lo asehlukene naye ufike walwa ethi kufanele babuyisane. Uthi ngesikhathi efika uMese ubewufihle ngejezi. Ubengifonela engibuza ukuthi ngikuphi okuthe ngesikhathi sengiyopaka imoto lapho ihlala khona, wafika wangilisa kanti uphethe ummese awufihlile. Akukho okutheni sikubangayo ngaphandle kokuthi akafuni ukwamukela ukuthi asisathandani, kusho uMasinga. Uthi icala kalikavulwa icala kalikavulwa emaphoyiseni njengoba engakaphumi esibhedlela. Uthi usalinda ukuthi abe ngcono ukuze azomthathela izinyathelo zomthetho kulolu daba. Nakuba ubengafuni ukusukuma ukusukuma ngokwezinyathelo ngoba abantu besifazane uma benze okubi luphelela emoyeni udaba lwabo, kodwa ngizolivula icala, kusho lo mculi.